Kuhle. Sanibona ma. I'm so excited about today's KidsLive. Nami futhi kanjalo ma. Oh, mask off. Can we pray together Yebo ma, first? sithanda sini. Lord Jesus, please be with us now in this time and bless this new episode. Nkosi Jesu siyacela ube nathi kulesi sikhathi ubusise futhi le KidsLive. Amen. Amen. I think we can start now. Ngawuthi singaqala ke manje. Hello, boys and girls. It's so good to spend some time today with you. Sanibingelela abantu bafana namantombazane kuyinhlahla enkulu ukuba nethuba elimnandi sindawonye. What is it actually that you all like doing? I know there's something you all like to do. Yini enjalo ukuthi ngithanda ukuyenza kakhulu kodwa ma sikhohla iculo. Oh yes. Sorry, the song. Yeah. Sorry, let's hear a song first. It's Senamile, Sne and Ntando, and they are going to sing in Zulu. We are children of the Lord. Kodwa sizozwa manje iculo ngosine nontando nosenamile bazothi bayocula iculo singabantwana benkosi. Singabantwana abancane abahlala ethempelini. Singabantwana abancane abahlala ethempelini. Usizi, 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 asinalo. Usizi, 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 asinalo. Wemngani wami woza sambe siyohlala ethempelini. Wemngani wami woza sambe siyohlala ethempelini. Usizi, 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 asinalo. Usizi, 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 asinalo. Now, children, back to our question. What is it that you all like doing? Bantwana sibuyele embuzo wethu ke manje. Yini le uthanda ukuyenza kakhulu? I think all children like to play. Mina ngicabanga ukuthi abantwana abaningi bayathanda ukudlala. And I wish you could all phone us now, phone in and tell us what you like to play, how, where, and with whom. Ungasifonela mhlambe manje ngiyafisa ngabe ungasifona manje usitshene ukuthi uthanda ukuthi wena ukudlalana futhi uthanda ukudlala nobani. Well, just a few days ago, I visited an old friend of mine, and as I entered the house, her pathway to the house was decorated with stones. Kathi amaviki ambala adlule ngivashela omunye umngani wami omdala kama ngena ekhaya kubo lako eceleni nje kunamatshe. You see, like these, I asked my friend, can I take them along and show them to you, children? Anjena kamatshe ngamcela umngani wami ukuthi ngicela ukuthi ngiwathathe ngitshengise abantwana. This is what some children did in their free time. Yilokho abanye abantwana bakwenza esikhathini sabo mabengezilutho. You can't believe it, what one can do with just plain grey stones. Awazi ukuthi abantu bengenza izinto ezisimanga kanjani ngokudlala nje ngamatshe. You use a bit of color and already it's a car. Usebenzisa imbala ehlukene nje futhi manje kube imoto. Or here, some beautiful flowers. Mhlambe lana wenze amaflower amahle. Or just a pattern with your favorite colors. Noma iphathini ngembala emihle oyithandayo. Well, so there are many ideas. Chaza ukuthi kunezinto eziningi ongazenza. But probably many of you like to play with the ball. The boys soccer and the girls throw the balls at each other. Mhlambe wena uthanda ukudlala ngebhola abafana belikhahlele amantombazane anqakisane ngalo. Come, Miss Wayega, let's give the children some ideas how they can play with the ball. Asibatshengise ma. Okay. Should we stand here? Okay. You see, you can either throw to each other or, now let's do one on the floor and you catch it. Okay? Yeah, see, easy. Okay. Now, why did you
Hawu push it mina there. bengifuna ukuphosela ngalena phela. But I mean, you were supposed to play to me. Kodwa mina ngifuna ukuthi siphose laphana. Children, does that sometimes happen with you? Bantwana kuyenzeka lokho kunina. That when you're playing and your friend does something wrong, you get upset? Ukuthi umngane wakho menza into ethile wena ulokhu casuke. That's not good. Lokho akulungile. Okay, let's do something else. Adlale nokunye manje. What would you like to do? Adlale ihula hoop. Hula hoop, okay. Ayena mina ngifuna thatha lena. No, pink is my favorite. Nami ngiyawuthanda upink. Thatha lena. No, I always Kodwa mina take ngithathe kuqala. Well, children, we nearly broke it. Now, does that happen to you that you fight with your friends? Bantwana sicishe sayiphula. Kuyenzeka lokho ukuthi wena nabazingane bakho nilwe nje. Now, don't blame the other one. Akufanele usolo umunye. Remember, it always takes two to fight. Khumbula ukuthi kuhlala kudinga abantu ababili ukuthi nilwe. So one of us must give in. You can have the pink one and then I'll take the yellow one. Ngiyabonga nawe ungayithatha eyellow. Kodwa uma ufuna epink ungayithatha nawe. Thank you very much. Okay. All right, Miss Wayega, have we got another idea? Have you got a suggestion? No mama ufuna sidlaleni wena manje ma. What would you like to play? Adlale i-chess. Chess. Yeah. Oh, that's boring. Ha, mina ngithanda ukudlala i-chess njena. Now I'm tired now, and when you play chess, you have to think. I find it Kodwa wena boring. ufuna hloka sidlala into efuna ukudlalwe wena. Mina ngifuna sidlala i-chess manje. I'd rather go on a bike ride. Kodwa sidlala amabhayisikili manje njena. Yeah, but I'd rather play outdoors. Hawu, njalo ufuna sidlala okwakho njalo nje. You see, again a fight, and why? Buka futhi seniyalwa futhi. Well, because both of us want to have their own will. Ngoba phela ilona lo ufuna ukuba nentando yakhe. And that won't work, eh? Kodwa lokhu ngeke kusebenze. If you always want to have your own will and everybody must do what you say and listen to you, you'll soon be without friends. Uma ufuna ukwenza lokho okufuna uwena nabanye benze lokho okufuna uwena uzogcina unganabo abangani. Yeah. Well, children, I saw what some children did in their free time, in their playing time. Ngibonile abanye abantwana abakwenza bona ngenkathi bedlala. And I liked it so much that I asked them and their mothers whether I may share it with all their friends on KidsLive. Ngabacela nabo nabazali bakho ukuthi ngabenzelani abanye ku-KidsLive ngibatshengise. And they said, yes, gladly. Bathi yebo ungakwenza. Okay, kids, here it is. Bantwana nakho-ke. This story is about obedience. Le ndaba le ingokulalela. Today, we don't know yet. Well, you must Bantwana nizokwenza namhlanje asazi. last time. I suppose we won't. Ningagangi njengoba nayenza kuqala. Please, I'm telling you, Ngeke sigange. forest of misery. What does misery mean? Dangerous. Ningayi ehlathini lapho okusabisa khona. Yini ihlathi ukusabisa lapho okusabisa khona. And you can get very easily Uma niyehlathini elisabisayo khona izilwane ezisabisayo futhi ningalahleka. Kodwa ngikhamba manje. Mustn't we go take a look how it looks at the forest? Yes, I suppose that's you. Akufanele siyobuka ukuthi kunjani lapha ehlathini. Ehlathini asambeni. Oh my, now we lost. You have the plan to come to the Ha manje sesilahlekile. Let's not fight now. Ubani uthe asize la? Asingalwi manje. Angazi ukuthi ngenzeni ma. That's right. Kwakufanele silalela ubaba. Now what we gonna do? Asambeni manje. I think we should. Sokwenza njani manje? Yes, maybe we should. Angicathi fanele sithanda njengoba ubaba ehlale esifundisa ngayo. Jesus, please help us now, and please be with us. Please help Nkosi us. uJesu siyacela usize manje. And please, Usigcine ukuthi sithole indawo esibuyele emuva.
nokuthi ubaba esixolele. Amen. Father, we were Kade nikuphi bantwana? military and I'm so sorry we went. Kade sehlathini sabusayo. Now you must Siyaxolisa ukuthi always sile. that if you don't obey, Kodwa manje fanele nifunde isifundo senu. Uma ningalaleli khona okubi okuzokwenzeka. sing a song. So lalela uKhela no Nikon no Ella becula iculo. The devil is a sly old fox. If I could catch him and put him in a box, I'd lock the door and lose the key for all the tricks he's played on me. I'm glad I have salvation. I'm glad I have salvation. I'm glad I have salvation. I'm trusting in the Lord. Thank you. Your story, together with your song, was lovely and taught us many good lessons. Siyabonga kakhulu indaba yenu neculo lenu bekumnandi kakhulu usifundisa izifundo eziningi. That we must obey our parents and our elders, teachers or preachers. Ukuthi sihloniphe abadala bethu nabazali bethu. And you know, one of the tricks the devil likes to play on you children is, he says, yes, you can obey, but do it later or do it the way you want to do it. Niyazi usathana into ayithanda ukuyenza ukunina bantwana ukuthi hayi ungalalela kodwa lalela hayi manje zobuya ukwenze. Yes, and when he does that, catch him and put him in a box. Uma yenza lokho mbambe mfake ebhoxini. And then another point that I liked so much was that you prayed when you were in need. Okunye futhi engithandeni kwenzile ukuthi nithandazile khathi nisesidingweni. But you know, children, I want to teach you one thing today, very important, is always pray before you start something. Bantwana ngithanda ukunifundisa into ebalekile ukuthi njalo nihlale nithandaza manje izinto ethile. Before you start to play, you can pray alone or together with your friends. Ngaphambi ukuthi niqale nithandaze, ungathandaza niqale nidlale, ungathandaza wedwa noma nithandaze nabangani benu. Ask the Lord Jesus to be with you in everything you do. Cela uNkosi uJesu ebe nani kuyo yonke into eniyenzayo. Okay? Niyeza bantwana? Let's pray together. Asithandazeni. Lord Jesus, we thank you for this episode of Kids Live, and we ask you to bless the message and that we don't forget what we have learned. Nkosi Jesu siyabonga kakhulu ngale KidsLive, siyacela ubusise lokho esikuzwile singakukhohlwa futhi. And help us to live lives that are pleasing to you. Nokuthi usisize Nkosi Jesu ukuthi siphile impilo eziletha udumo kuwena. Amen. Amen. Okay, bye for today and happy playing. Baba yini bantwana nidlale kahle.